ngizocela nje uyi-announce i-amount lo sisazozama abazalwane ukubhalansisa izolo ngibe nenkinga imali esiswazini kuyinhloni khona ngizoyijwayela njengamanje it looks like noma kubukeka ngathi seninze imali engange-1,000 rand. The 1,000 rand thing ingasente eceleni, just the 1,000 rand kunjengoba kunjalo. Ngizocela-ke bazalwane ukuthi mhlawumbe sithole i-indication ukuthi sizoyidlulisa kubani le mali yenkokhelo uzosiphathela umfundisi. Okay, since umfundisi eyangakhona kusasa, ngithi kusasa, ngigqibele kusasa. Ngisenaleyo nkinga phela ngilalanga, ngisahlule ngokubala amalanga. No, I'm 1 day behind. So sizocela ukuphathisa umfundisi, sizocela ukuyidlulisa njengamanje imali. Ngizosho nje i-chorus ngithi simbona ngothando lwakhe nese siyamdlulisa ubaba umfundisi imali. Simbona ngothando lwakhe, simbona ngothando lwakhe, simbona sizolawula itafula uzoshiya umnikelo udlulela emva kwami ukusuku ukuze ividiyo yami kwethu ibe yihle. Phakathi chorus le ethi umsala kaNkulunkulu wanele bonke banasikaleka kahle yona. Before masikalele ake sidecide ukuthi sesizoshaya umshikashika sizoyibiza ngama-district sizokhala ngale district.
Hallelujah!